mina vangizwe kwesisikhathi abazalwane bathi izono ziyadliwa noma isono senziwa siyadliwa noma senziwa ya into njengalezo zibanga ukuthi singafuni. Asitale ukufunda kwethu incwadi kaMateyu chapter number 28. Siqale ku-verse number 18 sivele ku-verse 20. Ubona the more sifunda sijwayela kufunda noma uma usijwayeza kufunda uyakhona ukuzwa ngomzalwane ofundayo le ndaba ayifundayo akayizwa nje wayifunda. Amen. Should the more ufunda umbhalo uNkulunkulu futhi akusiza ngomoya wakhe akumbulele futhi uyakhona ukuzwa nomzalwane othi makafunda umuzwa nje makafunda ngencwadi nje wayifunda akayizwa noma kuyenzeka kuyaqala ukuyifunda. Amen. And the more ufunda uyakhona nokufundisa. Abanye nje babe lapha phambi kwenu angifundisi ngoba ngumfundisi. Amen. Umzalwane akumele angafundise ngoba angumfundisi. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Amen. So the mumzalwane afunde uyakhona ukumuzwa ukuthi le ncwadi ayifundayo uyayizwa. And uthi afunde ufundiseke nawe ulalela. Amen. Aqale kuleli verse aqalile nenda hambe kancane la kunokhoma adonsa umoya. Ngokuphela verse 18 siyakhuluma. Amen. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Jesu wasondela kubo abafundi wathi kibo, ngiphiwe amandla onke emhlabeni nasezulwini. Ngiphiwe amandla emhlabeni nasezulwini. Usho namazwi utshela abafundi bakhe. Ukhuluma namazwi emva kokuvuka kwakhe. Amen. Mawuqhubeka uthi, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathize egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oyingcwele. hambani. Lenzanjani? Hambani nenze izizwe zonke nisenze ini? Hambani nenze izizwe zonke abafundisi. Oh yeah, so okay. So hambani nenze izizwe zonke abafundi. Amen. Kungako nje thina sibandakanye Jesu sibizwa ukuthi singabafundi. Amen.
Egama labafundi singabafundi ngoba silandela uJesu. Amen. Singabafundi benkosi uJesu, asingabafundisi benkosi uJesu, singabafundi benkosi uJesu. Amen. Futhi singabazalwane. Amen. Uthambani nenze izizwe zonke. Ukhona ungasho asihlukanisele phakathi kwesizwe nezizwe. Isizwe nezizwe. Ubunye nobuningi. Isizwe sisodwa. Isizwe basi isizwe ngeza isipedi isizwe lesifunda khona ufunda isizwe lesifunda khona ufunda isizwe nezizwe ya msala ya isizwe sisodwa masiziziningi izizwe sisodwa maseziningi izizwe. Manje uthi Jesu hambani neze izizwe zonke nezenze ini konje izizwe zenziwa thina izizwe sithi imirafi or chapa ya izizwe ufuna zenziwa hlobo njani abantu kwazi ziningi zenziwa ngabantu abanjani noma imihlobo yabantu abakhuluma ilimi ezihlukene ufuna shuthi imihlobo yabantu abakhuluma ilimi eziningi ukuhlukana kwazo babizwa ukuthini izizwe. Manje uJesu hambani nenze izizwe zonke nizenze abafundi. Ngamagama hambani ishumayele wonke umuntu. Zonke izinhlaka zabantu, amavenda, amandebele, amapedi, amatsonga, nibayenze abafundi babo. Uma bekholwa bese niyababhabhadisa egameni lelika egameni mangaki la magama ayi-3 nibabhabhadise egameni nele asiphile incwadi kwamanje. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhatise egameni Ima khona lapho. likaYesu. Nibabhabhadise Egameni. hayi emagameni. Mangaki la magama? Oh. Okay. Wabona amasonto aqala kula khona aqala kula. Shuthi amasonto aqala kulatheka lapha ekufundeni. Lapha ekufundeni yila kuqala khona ukulahleka. Amen. Abantu weza nje basifunda azwana ngathi lamagama mangaki. Nibabhabhadise egameni lelika kwangathi vele lamagama mangaki 3. Uma abantu bashinyazwe umuntu wesono naye ngalo moya ukuthanda uNkulunkulu
ayenze le ntando yeBhayibheli isho aya ababhabhadise labantu yobabhabhadisa ngale ndlela abanye sizwa ngayo yobabhabhadisa athi ngiyakubhabhadisa egameni nelekani isithi amen. Mhlaza ngahlangana nawe umfundi wenkosi uJesu umshumayele levangeli naye ushunya isivangeli uma uthwele nje usukholwa amukela ubhajatiso lesathi ngibhajatisi angibhabhatiswe kayi-2 ngoba ngabhajatiswa uyabona kayitaba bese ngithwele no ubhajatisiwe la kwabhajatiswa njengokusho kombhalo ngokombhalo kumele ubhajatiswe ngale ndlela lena le mama uzisobhabhatisa akho ngicabanga phela. Amen. Mara mangabe sifundile safundisana njengokusho kwale ncwadi hambani nezizwe zonke abafundi bese niyababhabhadisa sengale ndlela uJesu ayenza khona angeke kube nzima. Amen. Ngoba uJesu uma kazoqoqa abafundi bakhe wabathola badoba inhlanzi watheka ukudoba inhlanzi zolenza amadobili bakhe wathola abanye beshuka ikhumba watheka kanti ukushuka ikhumba lizolenza amashu baba wathola abanye bebaza watheka ukubaza ukubeneza ababazi baba wabe sebabaqoqa kwabafundisi futhi thola abantu bayenza imisebenzi ehlukahlukenile. Njengoba abantu bayinhlanzi bazilethe emakhaya manje bazodoba abantu abalethe endlini kaNkulunkulu. Amen. Njengoba babaza izigodo uJesu ubona banawo lamandla nale nkuthalo yokusuka baye esigangeni bafune noma umuntu uhlobo lomuntu abafunayo bafike babazi into bayibazayo bangakholwa ukuhamba noma kuphi balalele nomubani bamele nomuntu bafike bambazi. And uma wayazi finish noma isihlatha wasazi ubheke nasihlatha silangaphandle isikhathi amasoko noma sigaba so isikhathi isikhathi la yini singaba into engathandeki into yokulapha ingenzisa mara zathola umuntu owazi ukusebenza isikhathi lesi unamathusi wakho ukusebenza lesihlahla asisebenza athi ngaqeda ukusebenza leta mina finisha nginakhomba lapho athi ngaqeda ukusebenza sifana nalesibhalelisi asigqokise ifinish balo bazosana nesisiyadula nomntwana kaNkulunkulu noma umuntu kaNkulunkulu othwele ivangeli yamsebenza wavuma imisebenzi ubaba umuntu obaluleke kakhulu olisizo lodurayo. Amen. Uba umuntu obaluleke kakhulu. Amen. Usinazi la South Africa kwana abantu ababaluleke kakhulu. Umuntu akhona makahamba akufuneka ukuthi kwana abantu eceleni kwakhe. Shuthi yebo usebenza uba umuntu obaluleke kakhulu. Awusahamba hamba uyiwayo uyaziyeso abantu bangakubulala ngendlela bazikhanda bakho yababulala abantu ngoba kokuwela abanye bakujabulela.
Mara ngazi isabukala lapho. Ngiphiwe amandla emhlabeni nasezulwini ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Ukuthi nihamba ngani? Hambani. Nami ngebhayisikili hambani. Hamba ngekhumbi hambani. Ngezinyawo hambani. Nenze izizwe zonke abafundi. Amen. Abakholwayo nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Sesikhulumeni ukuthi linye lelo gama. Amen. Awasimathathu. Inkulumo le ithi egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Ifana lenkulumo ethi iyanikwa uMoses kuthiwa uNkulunkulu ka-Abraham, uNkulunkulu kaJakobe, uNkulunkulu ka-Isaka. Bangaki labo uNkulunkulu? uNkulunkulu oyedwa ebantwini bangaki? Amen. Manje indaba yembaphathiso yegama ifana leyo. Mara yathola umuntu ongaqondi lombhalo oyenza abantu kuthiwa abafundi mara ubayenze ngendlela ephambili yombhalo. Isibaka thola ivangeli eleqiniso athi noma ngabhadaliswa ngibhadaliswa kayi-2. Amen. Asiqedelele umcothi. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani, Ya. mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Njengoba sifuna ngufunda nokufundisa. Ngokufunda nokufundisa. Isho lafana. Amen. Njengoba ngimela ngapha kwenu. Ngikhwele today kuthiwa nokufundisa. Uma ngabe uyafunda umbhalo ngempela nifuna ngokuzimisela. Awufundeli ukuphikisana, ufundela kwazi. Uzokhona nokuzwa ukuthi njengoba ngifundisa, ngifundisela abantu. Amen. Ngoba nalapho kufundiseni kuyahluka ukufundisela abantu. Labantu bafundisa ufuna bayenzana. Noma bachadelela kuphi. Phela maka umfundi wenkosi Jesu ufuna kuzwakala phela ufundisela uKristu. Amen. Maka kuzifundisela yenhloso ufuna kwamkhulu labantu bakhonze wena. Nakho kwasona. Amen. Manje uJesu liphiwe amandla emhlabeni nasezulwini ngakho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Abakholwayo nibabhaphathise. Eqinisweni kwamfazana thina asikahambi sibanda lekusizwe. Ayasikahambi. Nami nje la elokushina angikwazi kahle. Ngikhuluma ngeProverbs ne? Ngisho la. Lo masipala balayo impela. Ngasho masipala. Angikhuluma ngespeech threat. SaseMpumalanga. Ubuya ngalombhalo wokuhamba sifundise. Uzobona ngempela. Ibandla sikasebenza kusikafundisa. Ibandla sengazi ngoba nalaba khona laba balaphakathi basengalazi. Habe. Bakhona basebandleni inkosi. Uma ungababuza kubili thathu abakwenzayo bakwenzelana ngebakhulu. Mara baphakathi ebandleni inkosi. Mara lona lebandleni inkosi abalazi. Asithathe sisibonelo. Sokwenzeka silela nje uJesu singamazi. Asincede ngamaTeyu chapter 18 bangaphazama verse number 16. Nifana
chapter 16. Yeah. From verse 13. Isivumo sikaPetro. UJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Filipi. Wabuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Okay. uJesu makalapha emaphandleni waseKesariya Filipi. Ubuza la madoda ahamba nayo noma labafundi bakhe. Uthi ingabe njengoba nihlala la ebantwini nihlala emphakathini nathi. Anisho njani? Njengoba nihlala la emphakathini nihlala la ezinambeni. Labantu balapha ezinambeni bathi mina ngubani? Noma labantu balapha la nihlala khona bathi mina ngubani? Ufuna kube yezwa. Alibahlala nabantu bahlala emphakathini. Bathi abanye basho uJohane uMbhaphathizi. Abanye bathi na wena Jesu nguJohane uMbhaphathizi. Abanye basho Eliya. Abanye Jesu bathi wena nguEliya. Ulalele Jesu. Abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Abanye bathi wena nguJeremiya noma ngomunye wabaprofeti. Abanye. Ulalele Jesu. Wathi kubo mina-ke nithi ngingubani na? Oh. Njengoba abanye bathi mina nguJeremiya noma ngomunye wabaprofeti. Mina-ke nithi ngingubani? Ngokungezela ngihamba nani aningani. Ngiyabona ukuthi uhambe usebandleni kuSijesu ungakazi. Kuba lula nokunihlubuka. Should uphethe into ebazekile mara ufana kudala mawufuna ukuba umntwana amnike 10 rand 20 rand bese umnike imali ekhalayo yena ngoba iyakhala futhi ayikhali yodwa isikhala eziningi uyakunika imali ebalulekile. Manje naka ekholweni kuba lula ukumhlubuka uJesu ngokushaya ibandla ngoba ungaqondi ungalazi. Amen. Nokuthi uze kubani lingi likabani kuba lula. Amen. Kuba lula ngendlela ukuthi sokhona phakathi ebandleni lenkosi uJesu. Mangabe kunabanye abangaqondi ngoba kukhona abanye abakhona abangaqondi abadala nalo bafika kudala la ebandleni babe nalomoya ubungakusengela wena ufikayo ungayibukeli empilo ezweni bese uyalishiya ngoba ukhohliwe ukuthi kahle hle wamukela abantu linginika abantu lebandla. Angathi bandla lingile inkosi uJesu. uJesu Kristu inhloko yakhe. Lona lebandla elingumzimba wakhe thina siyizitho. Amen. Manje lokufunda bazalwane kubalekile. Kahle kahle ebandleni lokusiza akukho unkulumo noma akukho into ethize ongayenza ngaphandle kokufunda. Amen. Ukukhuluma uyafundiswa, ukuthanda uyafundiswa. Sho ukuthi ayikho into ngathi uyayenza kanti uJesu ngaphandle kokho. Kungakho sohlala singabafundi benkosi uJesu. Kubalekile ukufunda. Umbhalo uyahlakaniphisa. Umbhalo uvula amehlo. Amen. Mamthanda uNkulunkulu, umbhalo uNkulunkulu uyakhumbula wona. Kanti futhi umbhalo wona ngisingawo uyincwadi efihlakele. Amen. Uyakhona ukufunda ufunde nje ufunda. Mara lokho kufundwayo ungabuzwa. Shothi uNkulunkulu
uyeza ukuthi indaba yakhe uthi uyibhekile ingakusizi ngalutho mangamangelana lapho uJesu uyabuza lapha emaphandleni aseKhesariya Filipi ukhona ufuna ukubuza mhlawumbe ukhona nombuzo lapha emaphandleni aseKhesariya Filipi uyabuza uJesu basho ngendlela basho ngakhona ekugcineni omunye wabafundi naye ombulele umunika impendulo iyabona impendulo uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simon kaJona, ngokuba inyama negazi akombilanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. amen uSimon waphendula wathi wena unguKristu indodana kabani amagama legama lithi uKristu lisho ukuthi indodana kaNkulunkulu noma ogcotshiweyo kaNkulunkulu amen phela kuba akambonelanga uPetro bekazothi wena unguJesu indodana kaMaria noJoseph angazi nayo le mpilo bekazothi unguJesu indodana kabani ene ngempela ube uJesu indodana kaMaria noJoseph isindisi lisuka ngathi engeke sibe nayo isindiso ukube uJesu uKristu ngempela indodana kaJoseph noMaria engeke sibe nayo isindiso noma umsindisi ngeke sibe nayo mangabe siyakhumbula ukuthi uJesu wazalwa kanjani amen konje ngiyakhumbula uJesu wazalwa kanjani uMaria wakhulela yini umoya oyingcwele elenda ukukhulela kwaMaria umoya oyingcwele singayixoxa nje ayisindaba ilula bazana ukuthi sikhonza nawe utholakala ukhulele ungudade utholakala ukhulele ukhulele so ubela phambili kwabe bathi sesazi noma kunini makukuhle ungashada mara nini sisibona unjani ukhulele kwabanjalo uMaria uMaria bekakhonza kulesikhathi manje ngaba sinayo la bantu manje nayo Maria ngaleso sikhathi wathungwa wahlanjazwa bathi Maria ngoba wena ke sisiyazi uJoseph manje yini lesikonayo noma kuba nekhola ufika nokuya phakathi ngeke sithole lokuthi uphinga abazi ukufundiswe yini bamhlambalaza nje ukufundiswe yini bathuka umoya oyingcwele ongaphakathi kwakhe naye uJoseph nithi ningabo brother hayi madodana yakukhuda uhamba ngapha indaba kaMaria noMaria hamba madoda ngazi ukuthi nami ngiyama hayi madodana Is about cross over icon. Caca. No Joseph, mawe khumbula le ncwadi kaMateyu 1 verse number 20. Kuthiwa esazindla. Esacabanga ukumlahla uMaria.
ukuthi angamelahla kanjani njengoba ephoxeka ngenxa yakhe, ethuka ngenxa yakhe. Umoya kaNkulunkulu wabonakala. Wathi Joseph, ungesabi ukumthatha ubani njengomkakho ngoba lokho akhulelweyo ungumoya ongcwele. Yazi ukuthi uzokwenza njani, uzozala indodana. Wena Joseph, le ndodana icamba igama likubani? Uyazi uJoseph uphinde unikeza legama lokuthi le ndoda lezozala ayithiwa ubani. Angazicabangeli ngoba kusumntwana wakhe, akaveli kubi. Amen. Phela kube umntwana wakhe bekazocabangela igama lakhe amcambe lo, ene loyo bongeke kube umsindisi wethu ngoba uzawavela kuye enyameni yakhe ngokuthanda kwakhe. Amen. Manje uJesu Kristu indodana kabani? kaNkulunkulu, ngoba wazalwa nguNkulunkulu, uvela kuNkulunkulu. Amen. Ngoba uvela kuNkulunkulu. Kungakho uphetha wena nguKristu indodana kabani? Amen. Nibafundise konke nginiyale ngakho. Ngoba uma ngabe sesithola ithuba lokufundisa, asifundisi noma ngabe yini evela kini. Sifundisa konke okuvela kuphi? Asiyale ngakho uKristu. Shothi uma ufundisa ufuna ukubheka ukuthi ingabe uyaliwe noma uphiwe leyo mvumo yokufundisa kalento oyifundisayo. Ikhona emibhalweni na? Uma ungabuza le ndaba uyikhulumayo, ikhona emibhalweni, ikhona umpheli, ikhona emibhalweni. Amen. Asekwenye chapter nje sikhuluma ngokufunda encwadini Psalm, Revelation chapter 1 verse 3. Chapter 1. Verse number. Yeah. Ubusisiwe ufundayo. Ubusiwenza njani? Ubusiwenza njani? Ubusisiwe ufundayo nabo abawezwayo amazwi alesi siprofethi bagcine okulotshiweyo kuso ngokuba isikhathi siseduze. Amen. Wena ofundayo ubusisiwe. Nesikhuluma ngokufunda. Akusibo bonke abakhonayo ukufunda. Amen. Akusibo bonke abakhona ukufunda iBhayibheli. Abanye abaya ngesikolweni. Mara le ndlela esikhuluma ngayo, le ndlela esikhuluma ngayo, le ndlela ukufunda. Noma ukufunda umbhalo. Ingaphezulu nje ngokwesikolweni. Amen. Shothi umntwana kaNkulunkulu uthanda uNkulunkulu, ukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu yena uyazifundisela. Amen.
omunye uyakhona ukusho lapha nalapho sifundana ukufunda kumbe angayanga esikolweni. Manje sifuna bathi ubusisiwe wenza njani ofundayo. Nalabo benza njani? Abanye abakwazi ukufunda. Kodwa ukuthi uma kufundwa bese benza njani? Bayezwa lokufunda. Ngoba kufundiwe bayakugcina. Amen. Ngicela ubusisiwe wenza njani? Ubusisiwe asiliphinde obulile malafundi aphinde lenze siphinda. Ubusisiwe ofundayo Yeah. nabo abawezwayo amazwi alesi siprofethi Yeah. bagcine okulotshiweyo kuso ngokuba isikhathi siseduze. Njengoba sifunde lokho esikufundayo ufuna sikuzwe uma kuzwile ukulalela bese kuyagcina. Amen. So ukufunda kwethu singamakholwa asifundeli ukuphikisana, sifundela ukwazi ngalo mbuso kaNkulunkulu. Amen. Isizathu sifunde noma thina generation yamanje sibe ngabafundayo. Asifana negeneration leya beyithola umlayezo ngengilosi noma ngabaprofeti. Thina kule generation esiphila kiyo bazalwane kubalulekile sifunde. Umako umntwana kaNkulunkulu angazi nayelela kodwa ithi ibe ngale ndlela noma ngibe ngale ndlela lapho mafundi kunomunye ubaba bathi inigma angazi neva nimuzwa bekathi makakhuluma athi uJesu uthi kube kwangathi kube nomhlangano noJesu nombekanayo persona ngokweBhayibheli ngokwesikhathi samanje uma umntwana kaNkulunkulu athi uJesu uthi usuka thamba manje muzabana ngathi uJesu uthi noma uNkulunkulu uthi usuka thamba manje biblical. Ngoba lesikhathi uJesu uthi noma uNkulunkulu uthi leso sikhathi isikhathi leso uNkulunkulu bekakhuluma nabaprofeti umlomo nomlomo. Amen. Mara thina manje silotshele sinombhalo umzalwane ufuna athi umbhalo uthi tsho umzalwane okhulumela uNkulunkulu ufuna athi umbhalo uthi noma iBhayibheli lithi ungathi uNkulunkulu uthi and isikhathi sivamisela kancane mangabe ngifuna ithuba lokuthi ngikhulume eplotini ngithi uNkulunkulu uthi ukuze nithube kube kwangathi mina ngiyahlangana noNkulunkulu kanti ngifuna ithuba lokuthi ngibe nethuba kule ningi labantu. Okay. Asere ni tuna Hebrew chapter number 1. My Hebrew chapter number
1, sicala verse 1. Hebrews chapter number 1, from verse number 1. uNkulunkulu esekhulumile endulo kokhokho ngabaprofethi ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke owadala ngayo futhi izwe. Iyona ethi ingikubengezela kwenkazimulo yakho ifuze yena uqobo iphasa konke ngezwi lamandla ayo isiyenzile ukuhlanzwa kwezono yahlala ngakwesomnene somkhulu kweliphezulu. Asifike ku verse 1. Asiphinde futhi verse 1. uNkulunkulu esekhulume endulo bokhokho ngabaprofethi Endulo uNkulunkulu ukhulumile kokhokho bethu ekhuluma ngani? Shothi endulo uNkulunkulu bekakhuluma ngabaprofeti, athumela abaprofeti ebantwini. Umprofeti afika athi uNkulunkulu uthi, hayi umbhalo uthi. Usakhulume lokho afuna ukukhuluma siyajika ngeke emuva. Isikhathi sasendulo. Okay. ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ngamathuba amaningi nangezindlela eziningi. Ekugcineni kwale mihla ukhulume kithina ngendodana ayimise ibe indlalifa yakho konke. Ekugcineni kwale mihla ukhulume ngendodana le. Ukhulume ngendodana yakhe. Amen. Manje na ngoba indodana inyungile isekhaya izulwini sisebenza ngomoya oyingcwele. Amen. Futhi umoya oyingcwele usebenza kwakhe uyasivulela ukulujile. Amen. Isiphamanda ukuphimisela lokumele sikuphimisele ebantwaneni bakaNkulunkulu. Esse bagulho. Amém. Estamos cadê? Manje bakhuluma ngabantu basala kuyini. Futhi ngiyabonga bazalwane. Ngiyabonga bazalwane ngoba bahambe bonke basala nje. Ngiyabusisa. Bathi silo makhiwa la. Ahlala ngimkhiya. Isithuthu. Sorry, mas a minha então tem sara por lá. As folhas lá no final, esse em uma Efésios chapter number 8, folha verse 29.
bazalwane yaqaliswa ngigadile ukuthi 1 o'clock wathi 1 vele ayinahle sekithi 2 ya ngicela ukufunda lokugcina bese ngicela hayi nginazokuthi chapter number 8 imagezi yazo sikakhulu bese ngaphinda izothiya Example chapter 8 verse 29. Umoya wathi kuFilipu sondela unamathele kuleyo moya. uFilipu wayesegijimela kuyo wayizwa ifunda umprofeti uIsaya wathi uyakuqonda kambe lokhu afuna na. Yona yathi ingakwazi kanjani uma kungekho ongihola yena. Yamnyusa uFilipu ukuphele ahlale naye. Kepha isahlukwana sombhalo ebeyisifunda ilezi sithi wayiswa ekuhlatshweni njengomuntu elithule phambi komkhulu wakhe. Kanjalo kawuvulanga umlomo wakhe ekuthobeleni kwakhe ekwahluleleni kwakhe ukwahlulela kwakhe kwasuswa. Ngubani ongalanda nesizukulwane sakhe na? Ngokuba ukuphila kwakhe uyasuswa emhlabeni. 34. Kepha umthelwa wathatha wathi kuFilipu, ngiyacela umprofeti ukhuluma ngalokho ngobani na? Uzisho yena noma omunye na? uFilipu wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli loJesu. hayi le ndaba lena yazi lethi khona ngifuna ukuveza la lo mthela bekabuya kokhonza ihamba ngenqola yakhe kwangathi bekaphumulile endawana thize la ekufuleni kwakhe phakathi kwenqola bekahamba ngayo bekafunda efunda umbhalo bekawufunda umbhalo kaIsaya 53. Amen. Kodwa le Bible ayisho bekafunda uIsaya 53. Mara mama bafunda iBhayibheli uzothola ukwazi ukuthi bekafunda incwadi kabani. Manje mase ukafunda kwangathi bekafundela phezulu. Umoya wathi kuFilipu ngomunye wabapostoli, ngomunye wabafundi beNkosi Jesu. Umoya kaNkulunkulu wathi sondela kuloyo nomo, ngoba sondela kwethuzana kule nomo. Uma esondela kule nomo ehanjwe lomthetho uyamuzwa uyafunda. Kwangathi fundela phezulu. Uthi kulomthetho ingabe uyakuzwisisa lokho okufundayo na? Uyaqonda? Umthetho azangabe nempakamo ukuthi lo muntu ubuya kokhonza enosibuyela le ebuza ngiyaqonda lokufunda ngike ku-attenda yena ndawo usho ukuthi uthi makaphendula ngingaqonda kanjani uma kungekho enza njani ongiholayo. Ngamagama kuyakhonakala ufunde ungazwisisi kweminyaka ufunde ngabe ungazwisisi. Amen. Lapha ekufundeni uyamdinga umuntu ozokuhola. Umuntu ozokuhola umuntu olifunda iBhayibheli. Amen. Uthi ngingazwisisa kanjani noma ngingaqonda kanjani kungekho ungiholayo, kungekho ungigayidayo ukuthi le ndaba bayithi so. Ngempela uFilipu wabe sekuqala kule ncwadi ayifundayo. Le ncwadi ayifundayo angayizwisisi wabe sekuqala kuyo le ncwadi. Le ncwadi ayikhuluma ngezinhlupheko zeNkosi uJesu. Wamchazisela le ncwadi yonke wachaza ngolazi. Makaqeda ukuchaza wabe sekushumayela ivangeli ngoJesu.
ushumayeza umuntu ivangeli ngoJesu, lo muntu uyabo attenda la uyakhona ku-attenda. Makathetha kumshumayeza ivangeli ngoJesu, lo muntu wabe uyakholwa, wamukela wathi uyakholwa. Umuntu wamshumayeza ngoJesu, ayida uyamukela uyakholwa. Makathetha kwamukela, kuthetha kukholwa, la bebafunda khona ayikhulumi ngombhabhadiso. Amen. Mara mabaqhubeka bahamba ngale moto, seka phakathi kwale moto, umthena ukuthi kushulile nanka amanzi kwalala ubaneze njani. Ngamagama sengizwile, sengamukela kwalala ngombhabhadiso. Amanzi abona ubani lo mthena. Noma ufeedback akona wathula, azange ufike bathi nangamanje manje uthini. Yilo mthena wabona kunesidingo sokuthi njengoba sengishunyeza ivangeli ngoJesu, sengitshiyele ngezono zami nangombhabhadiso, umbhabhadiso uzohlanza izono zami nanka amanzi. Mawuqhubeka ngale ncwadi lithi iBhayibheli, wathi ufikile lokhu kungenzeka mangabenze njani, ukholwa. Mangabe ukholwa, hayi singayehla kubhabhadiso. Amen. Shothi uFilipi noma umthela sekamkhombe nangamasi, azange amvumbela nje wena usukwakhombe nangamasi ukuthi umbhabhadisi. Amen. Ufune ukuthi ezwe kuye ukuthi why afuna ukubhajadisa. Ungenzeka kuphela bangabe wena ukholwa, yena ngempela wathi ngiyakholwa uJesu indodana kaNkulunkulu, babe sebayehla bobabili awusiyambhabhadisa. Ushumayela. Amen. Basala ngitholisa lapha ngesikhathi. Ngiyatholisa. Masibonge.